ngase zomzala wami nosisi wami kwidliso ngonyaka 2024. We guys, lo mfana ngisho sengitshela ukuthi dadewethu ngizokhetha, ngizoqhubeka ngikufabele and nje ngizoravaza impilo yakho. Ngangithi mina kuyena akunankinga. Ravas akunankinga nje until once lenyakhe ngizonika i-back story. Shothi ngihlangana nalo mfana ngihlangana nalo mfana emall thizeni KwaZulu Natal. Hayi mahlangana-ke nomlisa kube ukuthi nje uzongicindezela nje ngempela ngokuthi ufuna inamba. Uyabo? Ngisabathatha umlisa, no ngifuna inamba. Okay, kusase ngimnika-ke nami inamba umlisa-ke. Kwaba ukuhlangana kwethu, kwaba ukuxoxa kwethu-ke lokho, waba insizwa naye wabeka kahle amagama akhe, yabona? Nje wangiplastela kahle. Kwaba kweqomana kwethu. Kanti angazi singifaka ogibeni. Akazi ugqibe. Ngalazi ugibe. Okay, ke. Sithandane nomfana, sithandane ngamnandi. Kuphela isinto yokuqala, kuphela lesibili, kwelesithathu umfana ashintshe. Okay. Bakhethe wena. Ngidinga uzohlala nami ekhaya. Hayi okay, kulungile. Ngicathiwa ufaka lapho ushevu yabo ushevu ufaka lapho cause ngamuva inje kwayisibhudukezi sasisiya nje kwinyanga yesithathu ngase sengaziwa ekhaya kubo. Nje kuma lozana nje ongaconsi nje phansi sisi. Nawe bhuti obukayo. Hayi kulungile-ke. Lo mfana ongiyambamba emaphutheni kodwa nje akuvumi ukuthi ngixoxela abangani. Akuvumi futhi ukuthi ngixoxele abasondele nababomndeni. Uyabona? Hayi okay kulungile-ke. Lo bhuti lona nje ngimbamba namantombazane, ufika namantombazane endlini, yalala. Nje maye kuningi nje. Excuse me. Isitori sami sangelinye ilanga-ke leso ukuthi ngeke ngafica ugele endlini. Kwa ukuthi ngizofika mase uGuy wathi mina maye wathi uGuy mina ngulokhu nje ngumzala wakhe oyayavakasha, yabo ngokomoya. Sazizwana kakhulu mina naye. Isitori sami sangelinye ilanga kodwa still ngaqhubeka. Ngasana naye ngabuye ekuseni nje ngabaphekela futhi kamnandi breakfast. Nje wayesana amavoro single yapho wayehlezi amafridge eqhuma kanje. Sasinamafridge nje awu-3. Well, amafridge akhe cause kwakuyikwakhe sasingakoshadi. Wangithembisa nomhlaba umfana wangitshela nje ukuthi nje month 6 uyavela ekhaya. Yimi loya ngikhipha imemo, yimi loya ngenza konke. Hayi bafike sheme ekhaya bafike. Mina kazi bukani kwala kangaka ukuthi mina avalelwe amandendwe. Kwala kangaka amandende kwala kangaka kwasho ukuthi no lo ngakumina. Ungibhekile ngakusasa kosuku ngangade nginaye uGuy. Kuseqoqa nje kumnandi nje ku-right uGuy akatholi yini isithombe ku-messenger esiphuma kwi-X bekhadlishile. Yazi i-X ithini? Last night was fun. All the best for tomorrow. Amalobo lami phela for tomorrow Still ngathi yazini owami lo ngeke ngikhishwe amanye amantombazane endodeni mina. Nasekhaya ke nje abantu abadala niyabazi bafundisa ukuthi
awukuvumeli wena ukuthi ukhishwe omunye umuntu indoda like nje abantu abadala banalento ukuthi indoda iyalwelwa. Yabo uyayilwela indoda. Abanye amadoda bayabamangiziswa, abanye yabo kuningi nje. Ziningi indlela esitshelwayo abantu asebekhulile kunathi. Zokuba wema yakho wetithi. Ayikho into engayibekezelelanga kulo yahwaswa loya. Ayikho wena ithombe lamantombazane efonini. Wena yonke into kuthi nje okunye kupersonal kakhulu ngoba kufaka nje nehealth. Uyabo? Ngeke ngize ngisacacisayo kakhulu ukuthi kanjani base nje hey ngoba ngaphuma lapha ngivele ngifike lo uhlevane nje ngingixolele nje mawukuthi khona ama emotion enwabonayo but kulungile-ke siqhubeke istory-ke umfana noma kuthiwa wenzani ma engamxolele ngoba kuthiwa wenzani ngiyamxolela it's fine baby vele wonke umuntu wenza amaphutha and nanokuthi futhi uGayi wayemncane-ke kunami yabo mamncane kunami uGayi ngibona nje ukuthi no yazi indlongo bekhethe mina nje ikona nje kulungile-ke nje kodwa nje labo Gayi laba yabo abano 9 to 5 salary nje every month nani excuse me. Ngintshela ukuthi khona la khona engabamba khona ethengele i-ex yakhe isikhwama sesahankanhla semali seGucci nakhona ngimbamba nje bekuyibhede yami ngayizolo yazi wenzani for mina waza siya out siya drive-thru McD wathi nje hayi baby okwamanje I'm going through a lot wara wonke umuntu ekhaya ubheke mina nani yabo nga-appreciate lokho engikunikwayo ngoba ngangazi ukuthi mina yami indoda ngiyakha nayo ngiyabuilda la yabo I'm building ngiyazi ukuthi vele makapopa nami ngiyapopa yabo makapopa ngiyapopa ngangine-hope kulo mfana ngangine-hope nje kulo mfana owayemncama ukuthi ahamba ayohlala abiza abangani bakhe nje ukuthi beze nje apartment ahlale nabo ngimtshele kuyilokhunja kwibalcony babengahlali nasendlini babengafuni ukuzwa indaba zabo dade shoot ngirealize manje vete abangani kuvalwe nesiladini vele ngimtshela ngosuku la khona kwakuyibirthday yakhe-ke mina ubone ngibirthday yakhe ukuthi ngangimenzela izinto birthday yakhe ngizoxolela nje uma ukuthi ngiyankaza kodwa nje ngixoxela ngestory saGayi owayengidlisile 2024 baze bakwazi ukungelapha 2025 nakhona awume ngizoza kanjani but okwamanje sifocus la ngebirthday yakhe ngibhuke kamnandi nje bhuke sihambe siye kephi B&B uGayi njalo every day ngangibhuke for 5 nights lapho it's like we there for the whole weekend yabo kwenye nje indawo nje secret le B&B like nje ihlahla ilwane nani uGayi wencama ukuthi every day siya drive back siya la ehlala khona uGayi siyohlala nama-outs hlala nama-outs kaphuzwa nje size sihambe ebusuku ey'ntatha nje futhi kakhulukazi ey'ntatha ngakuyela kwakusoko-11 12 ngintshela ngala mfana mina ayikho into nakhona utshwala buthengwa yimina la mfana ayikho into engingamenzelanga yona uzubona ukuthi ngangavuma kanjani ukuthi ngithi ngibhukhile B&B sidrive ngemoto yabo upetrol wami
sibuye la akahlala khona abiza abangani bakhe bezo-apartment hlale khona ngangayivuma kanje uzubona ma engangidlisiwe mina ngawudla nephepha ngoba wayethanda nokupheka ngisafika kwaya umfana akasakwazi ukupheka hayi kwaya umfana usenqamula ingalo kwaya umfana mina sewenza yonke into kwaya umfana nje uzovela ekhaya nje akathandi nje uma bambiza amamiliyoni ngoba yena nje uyangithanda kunje kodwa maya ekushina wamselani namazwi ngawuhlalela ushit urwabishi ngasiza nje nkosi yami ukuthi ngamisana noma wakho uma wakhe wayomprofeti uma khamselana lezi zinto zabo ke kushuthi zemithi nani ngoba mama besimame nani hayi uma wakhe ngithi ngene endlini hayi okay umfana akangitshele ukuthi malavu sohamba siye ngasekhaya kuneBrian mnganami uthize wara okay sharp sabe siye kuBrian mngani masiye iBrian mngani kusho ukuthi ngizongena elokho nje empahleni enkulu abantu besimame kanti umngane wesilisa and kukhona la kwabantu besimame hayi okay and ukugcwele futhi lana ngifuna nje ukusebenzisa ibhathini kuyakhona nokuthi babana babone kumele ngikwazi nani samsayitolo athi ubhey vele ingasekhaya la malavu asamsetradini esingasekhaya okay sihambeni ke ngifike ngishintsheke ngintroduce lapho kanjalo ngithi ngiqhamuka athi nje hi mom this is my friend uThuli wara kanti uma kumprofeti uyabona yonke lento usekahle wena nginibona nisajika ngekhona nini ukuthi wena uzofika nomalokazana nakhona umalokazana kuney'bilibici nje yabhicwe zona nakhona ubhicwa wena hayi ngibona ukuthi noma uyahlanya unomona nento yethu akayithandi into enhle nje lo mama uzama nje ukusupport hatha yonke lento ngoba nje yabo omama phela sometimes babana lo kanti umama uyangibonisa athi nje umama hey kukhona engikubonayo ngisinayi bonakho useqalileke ngisinangoke phela vele ndoda nawe akabangibrief ukuthi hayi umuntu vele waba underground yabo so nje ngiyibuka yonke lento iyadlala yonke lento ngifuna nokuya etoilet yabo ngiyosasa indaba yami nani xa mama ngimuzwe nje ngimblafe athi mama bamba la thathe lokhu ukufake la yabo mofika endlini unginika into emnyama engathi upowder like okay ngifika endlini akube mnandi sekubuyela kuBrian wemnana la sihambe endlini ke sethi ngifika endlini lo ufele bakazi ukuthi uma wakho unginike into esa brown like ngifika endlini shuqe hayi mangithi shuqe sikulalwe vela akangithinta vela akangithanda ngithi ungidlisile nje ufuna ukudla imali yami ufuna ukwenzani ufuna ukushofa ufuna nje hayi kulungile lo angiphuphi yini ngiseva umzala angiphuphi yini ngiseva usisi wami angiphuphi yini bese yaqathatha besilalela ndodakazi pakisha kusasa uphinde ekhaya dlalwa ngawe la ngintshoza ayikho into engingayenzi mina ngiyapheka ngiyaklina ngikhokha irent yonke into mina bese yenza mangisi yonke into I mean yonke into and nakhona I didn't have a problem at all yancibikala didayidings vele sengiyasiqeda isitori sami so ke hayi kanjalo ngivuka ekuseni ngipakisha nakhona akusapakishi mina sekupakisha lento engaphakathi kumina iyangitshela ukuthi no wena pakisha wena lo yidliso ngalala ethi hayi ungahambi ngala nje kuyaliwa iwo abakithi usathana yabo nje gcine kwinabakithi kuhlezi kwinabona phela yabo hayi sisi mangifika nje ekhaya sekuvele sekulinde vele umngoma kulinde vele inyanga yabo kudabuli okusho ukuthi lento yayistrong ngempela ngoba nomndeni ongase sengithi nje folk indaba hawo angisafuni lutho into ezongihlanganisa nabo angifuni lutho ngifuna iyala ngifuni lutho nje ngiyazi mina ukuthi lo ungowami and konke akushoyo yini ku right kulungileke ngithi nje ngingena angibekanga ikhwama phansi ngase sengikhelwa amashoba yonke hayi bangimelo konzalana
thula, khuluma wena, khuluma zona lezi. Ema akuse ngithi ngiyawuzebo yini konakale kuthiwa konakele. Konakele kuyalungiswa. Konakele. Ukusikonakele konakele. Weo, angazi ngachelwa kangaki laphana ngachelwa ngafakwa sahamba ngafakwa emanzini. Ngase ngibhabhadiswa nje ngizalwa kabusha lapha ngoba ngane into engaphuma kulawo manzi ngaphuma lo mfana senginukela nje noma ngibuka ithombe ngiyanukeleka nje nginukela nje inyama yembongolo nakhona erastile in a way. Uyabo? Angazi leya feeling naleya smell sensation ukuthi yayi kanjani but nje nje ngase ngiyaphuma ngabona nje umnyovu ngabona inyosi ekhosengiwe nje mangiphuma nakhona angifici ma-missed call, angifici ma-text okukhombisa ukuthi umuntu wami ngempela unendaba nokuthi ngingule. Yabo uyaphaphama nje akukho lutho, azikho into zami ma-suitcase gone, nothing lutho. Kube namhlanje kuze kube namhlanje ngoba ngambhlokha nje yonke indawo emva lapho nje ngaphuma nje kuyena and akakaze zami ngisho nanokuzama lutho uzobone ukuthi ngempela mawukuthi bafane nasiyikhiphi thina. Umfana uzodlala ngawe wena kuze kuyovalwa. Phuma kulo mfana ngoba yena ngeke aphume kuwena wena mawungakufuna ukuphuma kuyena. Uzoleka Esa namhlanje story time isiphela la. Uzongikhetha kwesilandelayo. Mhlawumbe sobe sidla something different engangincibikali. Love you, bye.